Kubalulekile ukuthi noma yinini simemeze kanje, noma bayathanda noma bathanda, ngisho bangaya eMelika bayokhosela phakathi kwabalokhuzana baba, sinandaba nabo. Ngeke thina silungiselele izinto zethu la abantu baseMelika singabazi. Sifuna ukuyilungiselela izwe lethu. Ngijabuliswa into eyodwa-ke ukuthi nina ngemva kokuba kuphume lo mfana, uphi lo mfanyana mntu? Khona uswenkile nangu. Nangu uswenkile ushaya indlela yinye zimbili. Zimbili kodwa ziye ezulwini. Uyambona lo mfana? Uyabona mfana? Lo. Wenza lento kufanele uba ngabe sonke siyayenza. Ngoba uma sithi sifuna ukuwina ukhetho ngamalengiso, right? Siwine ukhetho ngabantu abaningi njengoba kusho njalo. Akakuhlabeleli lokho ehleli phansi lo. Lo. Uyasukuma nihambele ayokhuluma nani, nakhu nila. Nakubona lokho engikushoyo? Iningi lethu siyampompotha nje po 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 po, sikhulume nento yabelungu lokuthiwa isingisi kakhulu. Uma sikhuluma isingisi bazozwa kangakani nganogogo lapha. Ngiyamuzwa ukuthi ukhuluma ulimi enilizwayo nami engiluzwayo. Akakavele phela oyedwa useke wahamba wayokhuluma nabantu abangaka. Akakavele la, ame la eduze kwami. Uyakhuluma lo, akakhulumi nomuntu phansi, ukhuluma aze ajuluke. Kukhona abanye abakhuluma aze bajuluke ngaphezu kwakhe. Kodwa kungaze ngibone nomuntu oyedwa nje bemletha bethi nangu ngim-organizile. Lo mfana lo wenza imanga, uletha intshentsha okufanele uba nathi siyifunde manje. Ngoba kwalokhu ukuthi sizohlangana la sazane ukuthi singamalungu e-ANC, siqoqwa uye. Hayi. Oh. Oh. Manini, manini. Manini, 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 manini. Manini la. Ngithe mangikhuluma la, imina ngedwa ilungu lika ANC. Uthi angimvoteli. Ngisuke kuyena phela mina ngisukile ngakha le. Kodwa ngathi ngeke ngoba ifa lethu leli. Angikwazi ukulahla ifa lethu. Bashiyile ngabatshena ukuthi ngeke nginivotele, uzovotela uMkhonto. Uma sesiwinile siyayilanda. Asikwazi ungalandi ulokumlando oserious kangaka. Siwuphi igebengu? Ngiyakuphika lokho. Ingakho ulimi lwami lushelela luthi. Siyezwana. Nansi into engijabulelayo. Njengoba sesijoyine uMkhonto weSizwe, asazi kahle ukuthi sesithatha indlela eya enkululekweni. Sithathe yona nje. Ngoba manje sizoqeda inhlupheko. Siyezwana. Uyabona ke ngoba usenze izinto lomfana engizibona ngamehlo. Akuyena lo abakhuluma ngizizwa ngendlebe. Iningi bangitshena ngendlebe nje. Ngibona ngosile. Nanka amalungu. Akaqali, uqale eGoli. Uyalapha lokhuzana. Niyamazi. Okwesibili uwumfundisi futhi. Ungokuqala nga, ungokuqala nga ukuhlanganisa Aba kuthiwani bendabuko? Abalaphi bendabuko. Wabahlanganisa inqwaba. Nabo babecishe bebangaka. Uyaqala ngqa akakaze abe khona umuntu organizer kanjalo. Ngqa. Wayesethi uzophuma hambe eorganizer ahlanganise ngoba abantu bahlukene bakude. Wenza konke anakho. Ukhuthele uthatha abantwana bakhe ahambe nabo nezimoto zakhe.